Ngibingelela ababukeli bomkhanyakude TV. Ngibingelela nje nabaphathi ba umkhanyakude TV ovusi lapha no khulekani bafowethu. Ngiyanibingelela nje uKing XMC na ke lo Mr Delicious bafowethu yena uShoti bafowethu. Siyabonga njalo bafowethu bonke abantu akade besubscribe niya subscribe siyanibona. Niya comment siyanibona. Qhubeka nje kanjalo bafowethu unilike futhi ngokunjalo. Ya manje khona lento engifuna ukuthi ngikhulume ngayo ke namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngale ndaba yokuthi siyazi ukuthi siphuma kusiphi isikhathi. Siphuma isikhathini la besicindezeleka khona. Siyesezwa nje bekhuluma abazali bethu abantu nje abadala kunje abazali bethu beveza ukucindezeleka ababhekane nakho besikhulisa nathi. So sikubonile ke lokho futhi kukhona amaqhawe namhlanje alokhu enconywa ngomsebenzi omuhle awenza ukulwela ukuthi ngelinye ilanga sigcine thina sinalento yokuthi noma ingekho lento yokucindezeleka. Siyazi ukuthi mhlawumbe singangena nje kuleyo ukuthi njengoba siboshwe thina manje esikhathini samanje uyayuthole uma ulandela ukuthi baboshiwe abantu before mhlawumbe nje ake ngiyiveze nje kanje. Kunabantu ababoshwa ngesikhathi seapartheid. So ngesikhathi abantu beboshwa ngaleso sikhathi uyasizwe besitshela abantu abadala ukuthi no ngezikhathi zeapartheid yabona kunezinto ubuya uthola ukuthi ayidingi nanokuthi amaphoyisa ngaleso sikhathi nomuntu wesikhathi ubuya uthola ukuthi ayidingi nanokuthi uzozuboshwe uyohlala ejele leyo nto. Uma wenze leyo nto nje uthatha uvalele lapha abakuxebule ngemvubu bakudedele. Uyabona ukukhuza nje ukuthi lento eyenzile ayikho right. But namhlanje lezo zinto obukade ushayelwa zona kudala namhlanje usuyayiboshelwa nje ngempela. Ngifuna ukuthini ke la, ngifuna ukuthi indlela izinto ebezenzeka ngayo ngalesa sikhathi nendlela ezenzeka ngayo manje ayifani. Kudala abantu ababeboshwa ngalezi izikhathi esikhuluma ngazo izikhathi zeapartheid uyawuthola bekuchazela ukuthi hayi thina sisejele mina ngisejele kutho ukuthi kukhuluma bomdala noma ikhehle lidala mina ngisejele wayengekho umuntu omhlophe. Sasingahlali nabantu abamhlophe. Abantu abamhlophe kwakuyibona abahojele. Uyabona? But now sekushintshile manje. Uyabona? Bakhona abantu abamhlophe abahojele, bakhona abantu abamnyama abangojele lonke nje uhlobo esilibonayo lukhona. Bakhona abangojele lapha nabasendiya ngokunjalo kanjalo. So neyiboshwa ke manje ngokunjalo. Kukhona abantu abamnyama ejele. Angivezeke lento. Baningi abantu abamnyama ejele. Uma ngayichaza nje leyo ngizothi baningi ngalolu hlobo lokuthi alukho olunye uhlobo lomuntu oyicishe ngisho lisondele esibalweni sobuningi ubuningi babantu abamnyama ejele. Ejele abantu abamnyama ibona abaningi. So abamhlophe bakhona, abasendiya bakhona, amakhalada akhona. But ngifuna ukuyiveza le ukuthi kunezinto engiyibonile mina ngisejele ukuthi khona izinto ebesiyayizenze sithi masizenza lezi zinto mhlambe ejele kugathini kune procedure yokwenzeka kwezinto. Uyabo uthola ukuthi uma weqe into ethile isimiso esithile sasejele ukuthi la kwenziwa kanje kuphilwa kanje uyithole ngempela usecaleni.
lokwenza lokho. Abanye uyuthola umuntu usefile isibhaxa eshawa amaphoyisa lapha. But I want to tell you something. Kukancane uzwe kuthiwa kushaya umuntu noma kushaya umhlophe noma kushaya unjani. Angiveze lento. It's not ukuthi abantu abamhlophe nabasendeni abanjani bona abazenza izinto ezirong ezidala ukuthi kugcine sekukhala isibhaxa ejele. Hayi bayakwenza. And most yabo lolo hlobo njalo labantu uma kuthiwa umuntu omnyama ojele iyayibe khona le nto kumthatha ngenye indlela uthothi uyisiboshwa lo kodwa indlela athatha ngayo ujele omnyama ubone ukuthi uyam-undermine uyabo kodwa uthola ukuthi akazi ukwenziwa ngendlela ekwenziwe ngayo umuntu omnyama. Into engizama ukuyiveza ukuthi isakhona leyo nto enjalo ngoba uyabona nje mhlawumbe ake ngixoxe nje ngolunye udaba khona i-video la kuma previous videos esengeke ngawenza la ngaye ngakhuluma ngomlungu engithi waye toilet lamakopini yabona lonto uma kuthiwa kuzosetshwa athela amaphoyisa ngendle uyabona uyazi wayenza leyo nto but angikaze ngibone eshawa ejele kodwa umuntu omnyama ngathi wenza leyo nto mhlawumbe ngashintshwa ngisho nokushintshwa nejele. So into engizama ukuyiveza ukuthi i-treatment iyayithi ayingafani. Angiveze lokhu basekhona ojele abamhlophe mhlawumbe nje specifically ake ngithi abangamabhunu basekhona. Khona nje omunye mangikhuluma nje khona nje omunye ngifuna uqamba mangabe ngingamazi nanokuthi ubani igama lakhe obe ujele uyasebenza la khona izinto azenza ngimazi noma wenza i-maintenance noma wenza ini. Mina lokhu ngafika ejele ngithi uyabona ejele kunalento yokuthi uma usebenza mhlambe ake ngithi mina ngiyasebenza ngisebenza nalabo jele abathile ngoba phela mina ngisebenza ngisuke kukhona ojele enisebenza nabo. Manisebenza nalabo jele laba uthothi kuzohamba kambe mina kushaya isikhathi sokuthi ngiphume ejele. Mhlawumbe kushaya isikhathi sokuthi kuphuma ama-draft ama-transfers uthola ukuthi mhlambe nami ngithathwe ngihambe. Sekufanele kanti lapho sekufanele manje kuqashwe omunye umuntu ozovala isikhala sami. Mina lo jele engikhuluma ngayo webhunu lokhu ngaba khona angikaze ngimbone esebenza nesiboshwa somuntu omnyama. Ngaso sonke isikhathi uhleze esebenza nomlungu lo ahamba noma ukuthi uphumile ejele aphinde uzophinda kube umlungu futhi. Kunalento ukuthi ngoba beso cleaners ejele uthola ukuthi ngisuke ngithunyiwe ngisuka kwenye section ngiya kwenye section ngithunywe wona amaphoyisa hayi makaya ongiyele lapha uyosithathela noma uyosifotokopela uyabona thatha amaphepha la ngiyofotokopha lapha kuzofanele ngidlule ema-gateini la each and every gate ke elingaphakathi ejele ama-burglar lawo uma uhambe emarempini kunama-ringi la indawo ngathi iringana inama-gate leyo ndawo. Uma ufika lapho ufika akwazi ukuthi kungabi khona iphoyisa esukeli lapho ngoba ijele alivulwa lawo magate ahleze evaliwe yabo. So ukuzume lapho ufika ume lapho uzohlapha uthi dank intoni ezwa lo mhlawumbe wesikhathi tot mhlambe ungene ngale esectionini umuthi dank uyakuzwa yezwe uzovula yabo. Kwesikhathi umfice khona akuvulela hayi yandoda uyapi hayi ngithunyiwe ndoni yabo. Kukhona izinto kobe siyifaka ke thina njengama clean yabo lonto eshoyo ukuthi usebenza kuphi usibani wasibani usebenza kuphi. So leyo nto leyo ibenza ukuthi kube lula ube ne-access ekuthenini bakwazi ukukuvulela. Leli phoyisa mina ngikhuluma ngalo ngisho ningahlangana nale gateini kanjalo uthothi ngimile ngifica ngimile liphethe ukhiye walo lezo ngoba liyapha njengoba ngisho ukuthi nganombe lenza i-maintenance or something noma belenza i-plumbing kodwa nje into ezikanjalo. Kufuneke
malivula la iqhamuka lihamba nalo umuntu elisebenza naye lo umlungu wesiboshwa bangifica ngimile egatini kodwa uzofika avule bengithi ngiyayo angangivuleli angafuni ngidlule mina uyayizwa lona uyabona lo muntu uthi ngiyicleaner nami kodwa ngeke aze ngivulele avula usuka aphume lo muntu awuntona nje yabo ukukhuluma vele athi ikhanda avale yabo so kunezinto ezinjalo ke ezenzeka la ejele kunezinto ezinjalo so vele mhlambe ngathi laba abantu laba abamhlophe njengoba kade ngichazile ekuqaleni ukuthi ababaningi abantu abamhlophe yabona isectionini uyothola mhlambe abantu abamhlophe section mhlambe bawu4 angikhumbuli nje mina ngihlala esectionini kukhona abantu mhlambe uthiwa mhlambe bangaphezulu mhlambe bawu10 hayi mhlambe uzothi bawu4 mhlambe bawu3 mhlambe bawu5 yabo ngeke uzwe kuthiwa bawu8 mhlambe 10 hayi yabo so kodwa amacala uthi bawenzile uthi benza amacala anzima serious yabo la kugcwele abanye ke baba uthola ukuthi nayi lento engifuna ukuyiveza futhi ngeke ngaveza eqaleni ukuthi ukhona uthi kunebo ethanda amahunga nani yabona ke ngeke uwathanda ama drugs njengeinhlotshana into engifike nga experience futhi leyo thina sibona la engathi kugcwele amaphara amaningi ahamba emgwaqweni abantu abamnyama hey ngeke uzwathanda ama drugs njengeinhlotshana la abantu babhema yonke into ufuna ukuyitesta leyo nto noma uthiwa mhlambe uboshwe ngayibhemi kodwa mayibonisa ibhenyo la uzofuna ukuyitesta leyo nto egcina sengenile wathi shiki yona uyuthola amaphara ngapana iphara mhlambe konke eliyenzile intonto elenzeni seliyashawa la Chama kuseyibusela into zabantu akukhala induku kodwa mekuthiwa umlungu ngeke bomshaya ntoja kashawanga kuthiwa akabuyisele leyo nto mekuthi uyintontini uyabona so ngizama ukuvezani ke la ngizama ukuveza ukuthi ikhona leyo nto yokungatreateki ngendlela efanayo phakathi kulezi inhlobo zabantu engikhuluma ngazo kodwa laba abamhlophe uthi bahojele hayi uma ehlangana nomunye umlungu oyisiboshwa into azoyikhuluma uzomuza uphuma nini ayuyiphathe kahle yabo kodwa kuwa abathinte ekhaya yezwa lona ukhuluma na izinto eziphathe kodwa it's not ukuthi bonke ojela bangabelungu benza njalo bakhona abanye uthi lento bayenza ngisho nakumuntu omnyama phela abantu abafana kodwa nje mostly uyabona hayi kuwena ngeke azakubuza yonke leyo nto le manje kana umuntu omnyama wena understand leyo nto khona into mina engithebe ngene ejele ngafike ngayiso kodwa ngesimo sokuthi ke nathi njengabantu abantsundu sesiyakwazi manje ukuba seyikhundleni uyabona eziphezulu uthothi ijelelo umphathi walo umuntu omnyama kodwa if you can go to indawo engama office ubheke labantu kuthiwa ama ESD ama SD kanjalo o director obantu laba abantu uzothola ukuthi kugcwele inhlotshana kakhulu even wangena ngisho reception yakho umuntu uyafica nje abantu abahlele ema office inhlotshana kakhulu into engeke ngafike ngayizwa ngifika mina kwathiwa kuyafana noma ungaya kwi parole board yabo still bazokushanga nge-feather profile lapha yezwa lo hawu bazokushanga nge-feather profile kanjani yezwa lo but uthothi mekuyinhlotshana ayikaze yabuya ithola i-feather profile iyayithola i-date angithi manje abantu abalapha ama operator lapha izona inhlotshana yabo ngizama ukuyiveza leyo nto ukuthi ke leyo nto ngiyibonile ejele yenzeka but nje ngesimo salento engiyikhulumayo ukuthi sebekhona manje abantu abamnyama ukuthi baphethe ikhundleni yezwa leyo nto uthothi manje leyo nto isingathi iyancipha ke yabona ingathi iyancipha
ngoba nazo phela iboshwa nathi yabo makuthiwa sekufika umphathi nje la ebuza ukuthi hey nikala ngani madoda mhlambe ethi hayi bengisathi kuzonibona la yabo umphathi wethu la iboshwa idlale iziphamisa izandla manje jayela abantu baba balintona basithetha ngenye indlela labantu abasithethi ngendlela efanayo hawu angikwazi nalokho ikona iboshwa esingcono ninesinye yabo lona uzothi uyezwa sekunama meeting apho mase bebuwela amaphoyisa ukuthi agada la ngaphakathi asebuya siyanitshela lathi oqala uhlala nathi lani yezwa lona yasho manje niyokhuluma into nomphathi uma ukuthi ukhona into enjalo bengayiqala ingani la isectionini nisitshele leyo nto yabo Toyibo bese nitshela kanjani leyo nto ngoba nina niyazi into ehlezi yenzeka phambi kwenu nje okubhlungu ukuthi uthothi umuntu omnyama uzofuna ukukhithi umuntu omnyama bad kodwa umlungu ngeke ayenze yena leyo nto noma India liyenzi lo lokwelinye leyo nto angiyazi ukuthi yenzeka kanjani kodwa thina bala abantu ukuthothi abazana kufika uthothi endlini kukhona umlungu oyedwa uma kufika omunye akamazi uyaqala ukumbona namhlanje uyazi uzombona uzothi efike uyobe uhlala nalo umungazi wena mhlawumbe ufike sebafika bobabili wena uthe ufika sebafika bobabili uzoyetsheja abandawonye indlela abenza ngayo but thina as a black nation lo nto angazi wayihlula thina yabo angaze mhlambe iyo lo nto futhi edala ukuthi kube khona ne treatment lengikhuluma ngayo yabo ngoba nabo baba lapha amaphoyisa lapha uthothi enza ngaleyo ndlela nje indaba iqale ngokuthi nathi kwathina iboshwe uthothi siboshiwe kwathina vela sidithani kahle yabo nabo ngokunjalo yabo lapha nejele wazi uma ngitext mangakhona uthothi umuntu uboshwe ewuthisha lapha uthothi usefika uyafundisa ngaphakathi angifuni ukuqamba amanga bawethu angibazi labo bantu njobe suke efundisa ngaphakathi nje usuke ehola yini uma uthi uyahola ngimazi ukuthi usuke ehola mali njengoba ngangibengishilo ukuthi ngaqale ngahola u23 rand ngenyanga yanyuka yawu 25 rand ngenyanga yanyuka yawu 27 rand yanyuka yawu 30 rand ngiphumeze ngihola u33 rand yabo ngenyanga ngikhuluma ngenyanga angazi ke laba abasuke befundisa benjani ukuthi bona basuke behola ini but into ebengeke ngiyibuke in terms of lento esiyikhulumayo lethu ke siyikhulumayo ubuye uthola ukuthi ngoba uma uzoqashwa ngisho khona lapha ejele uyaqashwa yabo bese kuthi hayi wena uqala la yezwa lona abanye sebehuqa yabo kodwa mekuthiwa uqashwe inhlotana uthothi mengithi mina yindoda mina ngaqala ngahola u23 rand ithi yona hayi mina ngaze ngihola u23 rand yabo avela kutela enye imali athi mina hayi ngihola 100 rand ngenyanga leyo iqala yabo ngiyibuza kanjani lo muntu oba kade eqashwa manje yini ngoba khona lolu uhlobo lwakhe lapha uyazi konke ebengeke ngiyibuke sengizoyigoqa nje uthothi kunamandi amaningi ohotela gcwele reception lapha nasema office nani uyazi ukuthi mekuthiwa kuqashwe umuntu angifuna uyiveza le hayi ukuthi indiye elinye kuzoqashwa umlungu maqashwa umlungu bamtreat ngathi futhi omunye wabo nawo yabo ingakho ngithi uzothola ukuthiwa yena uqashiwe ngoba uqashwa amaphoyisa phela wona la usuke lapha uthothi kugcwele amandiya uyiwa enza lezi aqasha enzani uyena ibona abalokuza ukuthi uhola imali engaka ngenyanga lona usevele wahola waqala 80 rand nje usehola 100 rand thina saqala lokuzo 20 rand yonke leyo nto iyona izinto ebesiyibona ukuthi ish yes siya siboshwe sonke sonile sonke la but we are not treated ngendlela efanayo siyabona kana abanye bazofakaza ababukeli abantu abasendaweni zokusebenzela uzothothi usebenza nomuntu oyinhlotshana nenza umsebenzi ofanayo
but if you can look at i-treatment kube ngazothi ukuphethe yabo into ezingalezo kweziyenzeka edelezo izinto ezinjalo. Mkhanya Kude TV, subscribe bheke bafethu, ni like ni comment.